abazi ukuthi siyalingana uthi uyacheck ukuthi silingana ngani yezwana kuzikhohlisa it's all in the head kufana nalento yabelungu abasiqambela manga after 1994 basitshela ukuthi sesiyalingana uthi uyacheck ukuthi silingana ngani ujabulela ukuthi wena silingana ngoba sesikwazi ukungena kulezi indawo ezazi kade zingenwa abantu abamhlophe kuphela iziphi lezo ndawo iziphi lezo ndawo amabhizinisi sesikwazi ukungena nathi sesine access yokuba namabhizinisi abantu abamhlophe ababekade benawo nathi sesiyalingana belungu sesinayo le capital okuthiwa kufuneka ukuthi ube nayo wena ngaphambi kokuthi ukwazi uku-own igarage laseSasol ingabe laseShell ingabe laseCaltex sesiyalingana nabelungu kwampela mana nathi sesinemayini thina manje makuthiwa nje manje kukhulunywa ngama-shares uyobuka ama-companies akwi-Johannesburg Stock Exchange uyochecka ukuthi makukhulunywa nge-shareholding capacity and slot sibangakanani thina lapho silingana ngani thina man le moto ohamba ngayo wena njengoba wena uhamba ngale moto yakho ngempela noma uhambe wayoboleka imali ebank kwimanje ukweleta ibank wena uma kungake kukushubele njengoba usebenza kwamlungu wena njengoba usebenza kwamlungu uma ungakuxoshwe leyo moto wena ngithi yakhumbula ukuthi wena idliwa leyo moto lethi nesesikubeke phezulu sithi uhamba ngePorsche Cayenne yazwa lonto le lo muzi wena uhleli kuwona lapha njengamanje ukhokhela ngemali oyithola kuphi kamkhulu wakho imali oyithola kumbe ithole kwamlungu wena lo mali iphi imali oyithole komunye umuntu omnyama wena iphi imali oyitholele wena emhlabeni wakini esangweni kwini noma enhla komuzi emasimini noma emahlathini akini maba ama clients wena onawo wena okungathi namanje mangabe kuthi unamahlathi afuna ukuthenga lamahlathi konawo iliphi client onalo wena ukuthi ungathi wena silingana nabelungu thina wena musuqamba manga wena lokhu kulingana kwethu nabantu besifazane it's all in the mind kufana nalokhu kulingana engikushoyo ngithi akukho kulingana wena njengoba kuyimanje namanje usebenza uthandi uphoqe isimo sokuthi ufuna ukuthi izingane zihambe zesikoleni sabelungu nakhona uthi uyocheck ukuthi ziyofundani ziyofunda iagenda advance agenda yabelungu unani wena yethu thina singabantu abamnyama hamba uye golf course wena uyobuka ukuthi obani abadlala igolf lapha yana ibona and the few black elite nabo abahlephulele ukwenzela ukuthi kubukeke sengazi ukuthi i-black economic empowerment ikhona baqamba amanga asikho ndawo thina ngiyakutshela mina uzothola abambalwa kwipolitiki abambadlwana kuthiwa hayi ngathi nangu Patrice Mtsipho babale ngeke ufike ku20 bese ubala ukuthi bangaka abamhlophe nabaningi abakhona abamnyama esinabo okufrontwe nje ngabe ukuthi kube sengazuthi ashaya umthetho ngokushaya umthetho weBEE ukuthi abantu abamnyama nabo bangene abelungu baqala ama-businesses abo bafronta ngabantu abamnyama babanikeza ama-shares ngokungazi ukuthi amabhizinisi abo uphi khona silinganaphi nina hey nina ningayikhohlisi nina bafethu nintshele mina namanje sisagqilazekile ayikho into engiphatha kabuhlungu njengalento yokuthi uma sikhuluma ngodaba lwabantu abokufika emqondweni wakho nje automatically uma kukhulunywa ngabantu bokufika emqondweni wakho wena umuntu omnyama kuvele kufika omunye umuntu omnyama umbize ngokuthi umuntu wokufika leyo nto ithi isitha sayithatha ingqondo yethu sayibusa angeke ungizwe ngoba ufuna ukungilalela ngalomqondo ukuthi sekhuluma iEFF sekhuluma iANC sekhuluma iIFP no ngikhuluma nje kuba mnyama uma kufika isitha nomuntu okuthathela amathuba omsebenzi wena kuwena nje umnyama nje kufika omunye umuntu walanga enhlana kwakho nje la eZimbabwe lapha nje eNamibia lapha eMozambique kufika yena
akafiki lo mlungu wafika kuyimanje kudlidliza imishini phansi ingane zakithi ezimnyama ziqhoma impiki phansi ezimayini zijuluka zimnyama zijuluka ngisho umtsintsila zishiya abafazi emakhaya sezihambe for 3 years zoqhoma igolide elizothi likhishwa lifakwe ematrakini lifakwe emkhunjini lapha komtateni lifakwe ko Richards Bay liphikelele phesheya ayikho ingane yomuntu omnyama yaseAfrika entshontsha igolide la eSouth Africa ngaphandle kwengane emhlophe kodwa wena uma ukhuluma ngesitha sakho ukhuluma ngengane efana nawe elanje ngenhlana eZimbabwe eZambia eBotswana eLesotho efana nawe nje nakhona enehlukaniswa abelungu banehlukaniswa abelungu bathi hayi lo umsuthu lo umxhosa lo ungabe walalela amaxhosa abhedo ungawalalela besuthu ungabalalela amavenda wabamba lokho namanje silwa ngezinto abelungu abashiya nazo basigqilaza sisazi ukuthi thina kufuneka sibulalane sodwa angaze ngibone umuntu ejikijela abelungu la ethi abahamba hayi kuphi umlungu eAfrika bese kuba sengathi sibhebhezela udlame masikhuluma ngabelungu kodwa silibhebhezela udlame masikhulu wake nje wahlangana nomlungu wena la ngaphandle wamcheck amaphepha akhe ukuthi athina amaphepha akhe akufanele vele abantu la eSouth Africa ngokunemvume but uke wayikhathaza nje ngemvume yabelungu ukuthi banayo imvume yebo into engichazayo so ke ngelinye ilanga siyokhuluma nje sikhuluma ipolitiki sikhulume futhi namanje ngikuphindele ngithi angikho member yanoma yiliphi iqembu ngenze ukuthi mawufuna ungijaje ngokuthi ngithini kunokuthi ungijaje ngokuthi ngibelonga kuliphi iqembu samile ekuthenini alikho iqembu lepolitiki elingaphumalala lizongiclaima lithi uMavundla uyi-ANC uMavundla uyi-IFP uMavundla uyi-EFF uMavundla umkhonto wesizwe angilutho kodwa ngiyakwazi ukuzwa umkhonto wesizwe ukuthi uyashaya lapha umkhonto wesizwe uyasidakela ke la uyashaya lapha i-EFF yasibhedela ke la ANC yashaya yasibhedela because I'm big like that I can't belong into a particular organization ngeke ngikhulu nje ukuthi ngazo supporta izinto engazi kahle kamhlophe ukuthi kwesinye isikhathi zike ziphoqeleleke ukuthi ze align with one agenda nanoma kukhona sekungasavumelani ukukhona kodwa because it's a policy stand we are taking it and then usumbanjwe yileyo shandisi yabo into engichaza but ngifuna ukutshela ukuthi ngiyavumelana nomqondo othi isitha siuphethe umqondo wethu kanje uma uthi basithathela imisebenzi yethu ukhuluma ngemisebenzi mephi yasegarage ukhuluma ngale misebenzi yasemagaraji okuholwa kuyo o850 ngamaviki amabili iyona umsebenzi othi basithathela yona ukhuluma ngale misebenzi yokuba okhagadi la abagadi imoto lapha belokhu besibiza ileyo umsebenzi okhuluma ngayo ukhuluma ngomsebenzi yokuba oweta unizohola ngama tips ema-restaurant ileyo umsebenzi othi abantu bofika basithathela yona ukhuluma ngomsebenzi yokuba ogoba iqolo le abayenza lapha befaka ama-fiber ileyo umsebenzi ngempela sesingaze sixabane sibanga yona kuholwa malini kuleyo msebenzi ngane yomuntu omnyama iyona msebenzi ngempela sesingaze sithi thina sithi basithathela yona le vele yokuzoklina yokuthi hayi baze bayashipa bavuma ukuthi bakhokhela 2500 yokuba uneni sikhuluma ngalo msebenzi sesizehlise wengane umuntu omnyama sazehlisa wena ngane kacetshwayo kampande kasenza ngakhona kaShaka amaqhawe kaDinuzulu kaBhekuzulu kaSolomon sesehle ngaleyo ndlela yokuthi sesibanga ukugada ingane thina sesibanga ukume egatini sivula igate silivale sibanga leyo nto sihola malini nakhona thina sasinamasima ngaka nenkomo engaka obaba bethu benemkhaba engaka bengazingisho ukwazi ukuthi yini imali sibanga le shandisi futhi ke ingane zethu lezi zama 2000 zizaleke kabuhlungu zizalelwe kugqilazeka ke lokho engithi impela kwekukhulu kakhulu ngoba aziyazi before 1994 so they are very likely ukuthi zingabuyela before 1994 zisibona ukuthi siyalingana i-status quo zisifice sinje ngoba sinje i-status quo zitshela ukuthi hayi excuse me ayikho inkinga phakathi kwethu nabantu abamhlophe kuphi khona iningi
yini wena onayo oyificile oshiyele ubaba wakho wena? Ubuze umngane wakho womlungu uma ube nenhlanhla yokuba naye. Awunaye kwayena umngane wakho womlungu because you can't relate. Bazosebenza bane double citizenship. Yezwani? Banobuhlali bala eSouth Africa nakhona ukuze bavotela amaqembu abamhlophe ukwenzela ukuthi babambe ibhizinisi, the economic state. Also mabhizinisi bala eSouth Africa ungitshele the big corporate companies ukuthi yipi company enkulu la eSouth Africa evotela amaqembu ezepolitika amnyama. Ungibuze kuyimanje ukuthi mapha amaqembu ezepolitiki anemali between amaqembu amnyama namaqembu amhlophe, because imali sanikezwe izwe sancishwa imali. Yezwa lonto leyo. And ubona ukuthi wena these are too rhetoric. Isingisi esikhulu akusona isingisi esikhulu wena wasenquthu. Kunjani enquthu kuyimanje uzositshela siyalingana wena? Uzothi umnotho asunikeza abelungu. Uzothi wena ivoti asilinikeze amaqembu ezepolitiki amhlophe ngoba azokwenza ngcono kunamaqembu ezepolitiki amnyama. Kuphi khona? Wena uyazini ukuthi kuvele kuyistrategy ukuthi after 30 years kube sekuvelile ukuthi uhulumeni omnyama onjani uyahluleka. Kwenziwa ngamabomu ukuthi masinikezwe inkululeko ngo1994 kwashintshwa imithetho. Asithathanga ngani umthetho babe isikole, mina ngithi kuwe nje isikole. Imfundo eyayikade ifundwa abelungu abamhlophe kukhona eyabamnyama kukhona eyabamhlophe. Yini eyadala ukuthi uma sesithola inkululeko kungathathwa laba abamnyama beyofunda imfundo yabantu abamhlophe? Cha, kwadisbandwa everything. Sazonikeza umbhedo wemfundo uthi uyi-OBE. Wathi uyayibuka lento kwathi hayi iza namakhono athile azosifundisa ukuthi sibe namakhono. Yaba u96 97 yaba isikhashanyana esincanyana 2000 embani yaphela 2007 2007 phela. Ayi khada asimali wathi hayi shintshwe lemfundo. Kuyaphuthazwa kuzama imfundo entsha. Othisha kuthiwa imabe sazama uku-adjusta kulolu hlobo lwemfundo entsha ihambe nje yayolandwa eGermany abe yayilandwe kuphi nabothisha basahluleka. Vele kudestabilizwa i-education system yethu so that izobaphuwa isikhwiqizela imbhedo yabafundi abathi benomatric abasazi ngisho isingisi abazi ngisho ukuthi u-S awufaka uma isubject isingile. Yayizinto engichazayo abangazi lutho ukuthi yini present continuous tense yini past participle. Sizokhiqizelwa uhlobo lwengane eyifundela ukuphasa nje phela. Masiphasile uthi yayichecka iphindi yosebenza nje ka Pick n Pay, yosebenza eShoprite, iphindi isebenza egarage, ibe namajazi ingane yethu. Kodwa uthi uyayilalela ukuthi mntana mufundeni. Uthola ukuthi hayi ufuna ungitshela ukuthini wena? Mina ungadlali ngami mina. Kunemfundo eyayifundwa obaba bethu. Yoqala abelungu awuthi ubani uJC undoqo wemfundo. Isingisi sakhona esiphuma khona neAfrikaans yakhona babona belungu ukuthi hey because leyo mfundo yayifuna ukusenza sikholwe ukuthi siyibona isifundisa isingisi sabo esinamathele sithule sethu ethe eyofunda standard 4 ubaba wakho seshaya isingisi manje wena ongasazi use-university. Babona belutho asikhubaze lemfundo so that bezokwehla behle ayisekho lemfundo esiyifundayo. Uqala lokho. Okwesibili, uhlobo lwemfundo abelungu ababesinikeza yona kwakuwe ukuyobaseva. Angithi bona banenkampani sebekuthathe konke okwethu abelungu. Abelungu bathatha inkomo zobaba mkhulu bavula amaplazi. Ubani umuntu omnyama omaziyo wena namaplazi? Abelungu bagqilaza obaba bazobuza obaba. Umlungu wayazini ngokufuya nokuthi inkomo mayiphethwe yini ilashwa ngani. Balando obaba yonke lolu lwazi lwe-agriculture
elwalwaziwa obaba ukuthi inkomo mayinamatele, inkomo mayinempethu, inkomo mayinokuthi imbuzi mayinamagonwane iphuziswa lokhu nalokhu nalokhu, bakulanda ngenkani kobaba, babamunca obaba bethu lemfundo, babamunca yona, babamunca, bababulala. Bathi besuka lapho bathatha inkomo bayifaka emafusini lapha babiyela bathi amaplazi, balanda thina sizingane zabo. Sibanga leyo nto, sibanga ukuyosebenza emaplazini ey'nkomeni zakithi. Sibanga ukuyosebenza ey'nkomeni okwakuyezake. Ubani muphi umlungu wafika netruck? Yes, sekuzwakala ngokungazi ukuthi inganekwane kuwena, ngoba ngithi kuwena unebhadi, uzalelwe kuyona lento, uzalwe sekuneplazi lomlungu ngaphesheya. Uma ungambuza ukuthi webhasi John, lezi nkomo wayitholaphi, uzokutshela wayithola kuyise. Hlehla naye-ke, uhlehle nayo, umbuzo ukuthi kuze kufike ekuqaleni ubaba wakho wayefike kanjani nalezi, bese uyayiziba leyo nto, uyizibe. Sibanga ukuyosenga inkomo kwakungeza kithi, sibanga ukuyohesha imoba ezisemafusini okwakungawakithi, sibanga ukuyohesha ihlahla zogamthini siyifake ematrakini, siyihudula ilanga libalele, sifake isigqoko somhelane namabhuzu, umama womuzi wakho omdala ofake ugcobe ibomvu, usebenzele iy'ngane zakho emahlathini okwakungawakini. Sibanga leyo nto ngoba sithi basithathele imisebenzi okwakungeyaphi. Mina ngifuna ukuqambela amanga, ngisamile kule nto yokuthi omhlophe mhlophe shem, omnyama mnyama. Namanje futhi ngisathi uhulumeni akabe mnyama, noma engakenzi lento esiyifunayo, kodwa iphutha kungaba ukwenza ukuthi uhulumeni abe mhlophe. Angivumi ukuthi uhulumeni abe mhlophe, ngisamile kulokho. Ayaziwa amaqembu amnyama la, akuvotelwa amaqembu amnyama, ahlangane. Futhi kumlungu uzowina kuleli tulo analo njengamanje. Ufuna ukutshela mina umlungu uzowina kulento yokuthi ufuna amaqembu amabili kuphela manje azophathizwe. Thina siboni, kodwa kuyalapho. Yabo ngoba sekuqalile sekunama-coalition asekhona nje manje. Coalition eyodwa nje siyibumbile yathi thina siyile coalition. Automatically khona enye i-coalition ezokwenzeka. Wena ubona ukuthi sekuyi-coalition-ke njalo le, iqembu leli eliphethwe, once wasayina lapha seniphethwe yile mithetho, upresident wenu uzophuma la, nasi enye i-coalition bagcina emabili lamaqembu. Ngelinye ilanga yozwa sekuthiwa hayi siyawakhipha amagama ethu nga-each, sesiyigama elilodwa, siyi-Democrats, ama-Republicans. Yayibona into engishoyo? Iya lapho one way or another umlungu usazophumelela kuleli cebo lakhe. Yento engisho ngu-understandisa nje ipolitiki nje elula, ethi singajabula. Thina-ke ngenhlanhla enkulu sakhululeka, sashe sesakhululeka. Mina nje hayi sengakhululeka bafethu, mina nje ngakhulu futhi ngiyayifisela iy'ngane ezimnyama ukuthi sengathi zingakhululeka njengami. Angidaye mina umuntu ongithi uthi asimbambe la, simbamba la lo, usekhuluma kakhulu, simbambe la. Ngibamba kanjani? Ngibamba kuphi? Ngoba yini? What allegiance do I have? Do I owe you? Yayibona into engishoyo? Ngoba abanye kithi bakhuluma bezama ukuprotect izisu zabo. Ngike ngafaka umtolo lapha esitorini sami ngilandela uDali. Bakhuluma kwaze waxega umlomo amakhanda onene. Abantu bethi hey ukhankasela i-ANC, usuyi-ANC, sebegxisha imali emasendeni. Ngathi naye ngakulalela nyathi no hey. Mina-ke ma ulow kule nto ukucabanga, ngu-engage ngisho uku-engage. Kunanama-comments engike ngiwafunde nje ngabuka ukuthi uyothi ngelinye ilanga ngivuke noMalema nje, ngoba ngivuke nomtolo, ngakusasa ngivele ngivuke noMalema. Athi ngivele ngivuke neqhawe lakhe ubaba uLokhuzana lapha we-IFP, ngivuke noma noNtuli nje we-IFP, ngithi sengivuka ne-IFP. Uthi ungibone sengivuke nabo bonke. Uvele ubone lapho ukuthi suthuleke lapho, usufofobeleke la ufofobele khona, kupruvela nje ukuthi ngimdala kunawe, kuphela nje ukuthi ungidlula ngeminyaka wena. But other than that awazi lutho nje.
but angifuni nanokukubonisa ukuthi awazi lutho ngoba ngithanda ukubuka ngomunye umuntu. Yebo into engichazayo. But nje abanye bayofunda kudala ukuthi we are ahead of time. Kunezinye izinto esizenza manje oyoyibona wena after 10 years. Khona omunye ngisho futhi akangizwanga ngisho ukuthi ngithini owakhomenta nje kwi-status sami ngathi mina anganoma wathi akangi-understand noma ngathi mina hayi kulungile ngikunikeza 10 years. Ngase ngimshiya kanjalo. Ngiyazi ukuthi wayengangizwa ngisho ukuthi ngizama ukuthi kuyena usamncane ngo-10 years uku-understanda lento. Uyozwe i-understand. Mhlambe wayenami ngoba sengiyikhehla kuyima ukuthi uMapundla wayenza ukuthi lapho sengikubuka kanje. Ngibhizi nokunye futhi oku-ahead of you 10 years. Yebo into engiyichazayo. Wenza kahle Sibali wethu ungabukisi ngomunye umuntu angeke Thandeka angikholwa mina ukuthi kufuneke ngigxeke omunye umuntu ukwenzela ukuthi mina ngibukeke kahle. Nginento ethi nginakho konke okungangenza nje ngibukeke kahle ngaleko ukuthi omunye umuntu ngimbeke ngelight embi angiphakami ngomunye umuntu. Bakhona kodwa abaphakamayo ngabanye yabo. Nayizolo ngibegqoka iskipa seKaizer Chiefs. Sihle siyangifanele lesi skip nalesi siyahlala ngicela sikuhlangene nomzimbaka phela yabo nalapho njalo kuyahlomla dlaye ukuthi kanjani. So abanye bebethi hawu ngoba iKaizer Chiefs isiwinile kanje ngokuwina nje kanye lesi skip siyasibuyisa manje ngifake lesi angibeze ukuthi bathini sazoke ngibeze ukuthi bathini kusasa ngizombuya futhi ngifake lesi Sundowns uvela ubonde yazini. Asimiyekeni guys Mavundla. Asimiyeke nje. Nami futhi ngobe ngiyojabula lapho. Seningiyekile. Senilalela lento engishoyo. Senizwa lento engishoyo ngoba leyo kucabanga ukuthi uyangi-understanda wena. Noma khona into ofuna ukungifanisa nayo oyaziyo uzogeja. Ushelele wawa ke mono. Wento engichazayo. Uyorealize late ukuthi no man lo mjita wafika la 10 years ago thina sasingama-understand mase ma-understanda manje lapho ngithule ngiyakuhleka wena. Wena ocabanga ukuthi ngiyi-ANC ngiyi-EFF ngiyinkatha angeke ngikuphendule because i-conversation encane. Uthi ngiyi-Chiefs ngiyi-Pirate ngamaZulu ngini i-conversation encane leyo asikhuluma kwakhe isizwe kukhona ngamesezi ke zenziwa lapha zamadoda zokusakhela abafanyana namantombazanyana. Uma ngabe inkulumo ithi ngo-2012 wena wawufunda umatric uMavundla eseqalile enza lezi zinto iyodwa leyo nto ithi wayesengakanani ke yena ngaleso sikhathi. UMavundla nje ethi kuwe uqede esikoleni ngo-2002 ubenza unyaka wakhe wokugcina wesithathu enyuvesi ngo-2002. Ngaleso sikhathi unokungena la wena uthi ususidakelwa wena hawu ngo-2002 bufunda bani bengenza unyaka wokugcina euniversity pho unamanga ngithi sorry thina sangena esikoleni idate kusabhala 19 bese ubhala eceleni 90 noma 91 92 sibadala kangako pho yini sengazuthi siyalingana. Hayi asilingani sikudecide thina ukwehla sizolingana nawe bese senyuka nawe. Yabo nje nangu yolanda lapha uthi ngo-2003 ngangiqala ugrade 1 ngo-2003 ngase ngisebenza e-F&B lapha eSanlam Center ePinetown sengihola sengine payslip. Ungibona ke ngipassionate kangaka ngezinye ihloko
khulume engikwaziyo, not for fame, not for being a celebrity. Yabona ke lento yokuba i-celebrity bafethu ngicela ukunitshela is exaggerated, ihaba. Kunabantu abaningi esibabuka sifisa ukuthi ngathi singaba ama-celebrity njengabo. Uthi uya-check ukuthi other than ukuduma yini enye ke esingathi kumnandi ukuba i-celebrity. Other than ukuthi emamoli sihlangana nabo sibabingelele, yebo nabo bavuma, yini enye. Uthi uyo-check i-bank balance uthole ukuthi hayi no TikTok kusifakela i-pressure manje, no Facebook, because umuntu uduma abe nama-million views. Uthi uya-check i-content kuphela, but i-brand yakhe ayikakafika esigabeni sokuthi ubu-celebrity abunanto bafethu, abunalutho. So ayikho mina into engiyenzela ukuba ubu-celebrity. Sekuba ukuthi-ke phela uma vele into uthe uyayenza yakwenzela iqiniso, iyakudumisa-ke. But thina kuyona into esiyithwelela emahlombe, kuze kube khona umuntu ozokhomenta ethi waze wayiphoxa kuthina nila enikhona ngenxa yethu. Ngithi ngiya-check ukuthi sikuphi vele la esikhona. Ma uthi nje kithi sila esikhona, qala nje umbuzo ukuthi sikuphi. Mhlawumbe uthola ukuthi impendulo yakhe izothi nidume kangaka nje. Ya sidumile ke, then ukuduma kwethu ukuduma kubeka liphi itafula epletini lami nje mina, udumo lwami mina nje lubeka liphi itafula. Uzungisabisa sesizoyeka ukuthanda ukuthi angikubuza ukuthi wena nobani. Ngiyayibona into engishoyo because ngisuke ngibona ukuthi kwayiwena uzizwa awuyi-understand. Yayibona into engishoyo. So ke ngithi-ke angeke si-understandane bafethu. Kodwa abanye kithi ngifuna nangamhla nisichaze ngokuthi hayi ukuthi siyamotivate nje masithi asikwenzela udumo esikwenzayo. Sikwenza ngoba nathi kunama-strangers, kunabantu esingabazi abafike baselulela isandla ngokukhuluma benganakile, kanti sebakuhlobo lomfana othile kimi okhetha ukwehluka kunabafana bangakubo. Engangazi wakhuluma wahamba washiya mina sengishintshile, nami ngikhulumela lokho. Mfana othile osibuka ese-Bergville, mfana othile osibuka usenquthu ingabe useNewcastle, akasazi nathi asimazi, uthatha nje kuphela lokho esikushoyo, akasiphapheli. Siyabonga mfethu, angivalelise sekusebusuku. Kodwa ngaphezu kwakho konke imfundo yona le engikugxekele yona, le ngitshela ukuthi awukho umsebenzi wayo, kusayiyona kuphela esisangayisebenzisa ukuzikhulula nokuzibeka emathubeni angcono ukubuyisa izinto zethu. Uma usasesigabeni sokuthi ungafunda, funda. Thina-ke izinto eziningi esizenza manje sizenza ngesikole, angifuni ukuqambela amanga. Uzosibona sifaka umqhele wena usifanise nenduna thizeni oyaziyo ewuzulu siya-appreciate. Kodwa ngaphezu kwaleyo nduna sinesikole futhi. Sihlala ema-boardroom nabelungu sithi, say how are you? I'm fine. Thank you very much and thank you for the opportunity. My name is Longisani Mavundla. I'm the founding member and CEO of Mavundla Media Productions. We are happy to meet with you today. We are hoping for this conversation to be fruitful and yield rewards that are going to serve us both. Awukho ngaleso sikhathi, angisagiyi. Nawe mqalisa ungasekho. Uma ukhona ngoba ngisuke ngifuna ukuyodayisa mhlawumbe okuhle umlungu noma lo ofundile ophethe imali athi we can brand around this mqhele thing. And then I start my presentation about us, main objective, target market, competitive edge, product and services that we offer, the implementation plan, the marketing plan, the financing plan, the conclusion, the rollout plan. To do that,
suke singasagila sisithi mala senseswa hawis hama ubambe lokho wena usibambe kuleso sigaba ugcine lokho sikwenza to model showcase and exhibit ubuhle bethu njengoZulu kodwa isikole khona into esiyenzayo kumuntu bese sikunikeza isigaba nelevel yokwenza izinto ngendlela engafani neyabanye uma sunga understand wena ukuthi kanja Mavundla ngeke usunderstand especially uma ngabe sikwenza ngesigaba esithile kunezinto eziningi esizenza mahala zisemukelisa imali lezansi uxoxe uthayibule lemali iqhamuka ngezinto eziningi kusho thina sithi sikwenzela mahala nothing is for free in this life. I can promise you now isikole kodwa sizokwenza understand a lot. Uma umfanyana osamncane hamba esikoleni, uma uyintombazanyana esancane hamba esikoleni, hamba uyofunda. There's something isikole esizomnikeza yona, i-level yokucabanga, the level of articulating. Uma ngabe sesakudlula leso sigaba usakwazi ukubuyela esikoleni, qinisekisa kodwa ukuthi ingane yakho iyile esikoleni. Ngiyazi ukuthi ungibuka mhlawumbe uyi-security, nakhona ungibuka nge-Wi-Fi yasemsebenzini. Sesakudlula wena lesi sigaba sokuthi usangabuyela esikoleni, mhlawumbe noma ekushika ubanga muhle, kulungile sekwadlula, sorry. But ingane yakho ungabusavuma ukuthi ingane yakho iphinde nayo ibe kuleso simo esinjalo. Zibonge futhi uyihalalisele ukuthi ukhetha ukusebenza. Ungcono kakhulu kunabanye abakhetha ukuyobamba inkunzi. Abanye babolela emajele sikhuluma nje. Kodwa wena ukhetha ukuthi uyosebenzela izingane zakho. Ungena night shift namhlanje. Usuyiphilisa ngokulalela uMavundla. Khona ezinye ama-advices esizokunikeza wona othola ukuthi awungeke usakwazi ukwathatha wena lama advices because mhlambe asedlulele isikhathi. Kodwa ungavumi ukuthi ingane yakho ibisadlula kuleso sigaba esinjengaleso futhi. Yayibona into engichazayo. So ungibukela usegarage, use-toll gate, ungena night shift iphoyisa, unesi udokotela. Osesingakulwela manje ukuthi ekungenani izingane zethu zingabe zisahlupheka zona. Asiziyiseke kuphi esikoleni. So ngivala ngokulunga ikukhumbuze njalo ukuthi ingane emnyama uyizwa noma ibanga nebanga nayo enye emnyama ukuthi zibange ithambo lenkukhu yakubo edliwe umlungu wase ijikjelela ithambo zibange ithambo ubhizi ahlephula umlungu. Khona enye inkondlo yami ekhuluma ngenkabi yakithi ugedwane wenkabi yakithi emnyama abayisika amahawu abelungu. Bagiya ngaye endlini eziphakeme eziphezulu thina sithole ngisho isikhumba sibangana uthi uyacheck ukuthi sibangana sibanga umbhedo nabagcina beyitholile access yokuyothola imali uyabona abayibuyisi nakulezi ezinye ingane zakubeze emnyama. Umlungu uyakulinda nje, umlungu uyanilinda nilwe nodwa athi ngizothatha lo owinile. Uneluwine nje kuthiwa hayi sekuwena umongameli wabo akubize umlungu akubizele ofisini lakhe azothi congratulations Mr. Mavundla, I believe the ground is feeling you out there. Abacula abantu ngizwile kuthiwa uwine ngo-2/3 majority. Kusho umlungu eshenganeni yakithi emnyama esiyithwele ngeqoma sithi thina iyosimela izinto zethu athi umlungu ke sayina lapha ke boy sayina lapha ke khedla ngathi uyazi ukuthi niyasikweleta nina babize ngamagama amakhulu ke manje kufuneka kusayinwe ke nawe ufika usayini angaze ubheka icele ethi basibambe ngebhaxa belungu. Jabule nawe uthi hayi sikhethe ingane yakithi umlungu anilinde nilwe mayezama ukuputshisa yakhe ingane abonda hayi ayiputshi le emnyama azama ukuyiputshisa athi okay ngoba ngathi abayithanda ngibayeke bayitshela ukuthi idemocracy ayilinde lenzo iwinisa le nini enzoyikhetha abize yona boy ubambe lapho zihamba nje manje izinto
uxakeke ukuthi hayibo lona ngoba kade sikhuluma nayo ilanguage eyodwa sisalapha phansi wafika phezulu wayesekhuluma enye manje ilanguage uthi uyalalela sekunemithetho ekufuneka isayinwe uthi uyayibheka le mithetho hayibo akuyona yase-Afrika le mithetho le mithetho esivuni nje thina njengama-Afrika kodwa kufanele ukuthi ayisayine because International Relations Act thini ulungile umabani umama ngiceliwe ngwenya ya umagoqo wakagoqo ngizalwa intombi yakwaNdaba awuswa madoda umuntu akakhipha konke umkhulu wami ukhipha konke uTotho Vuyani enukela befundisa awuswa madoda ngizalwa amaqhawe mina ngikwazi umuntu ekutshela mina ngizalwa mina ngikuphethe konke ukubambele nepolitiki ngibe ngiyithulele nje ngingayikhulumi masingekho isidingo khona inkulumo yakabazela mayikhuluma uzenzele ethi xa kodwa kwawo mina ngawuthanda umuzi unabafazi ababili omama bowu-2 athi ukabazela hey wayikhuluma leyo nto ufona wamqhathisa qhathisa inkulumo enjalo bese yamkhuluza ufuna umbona uyayizwa le nto ayishoyo nami angikhulumi politiki qhathisa angifuni ngisho ukuyingena ngake ngasekhaya kwathiwa hey mafunda indlela okhuluma ngayo akube ikhansela phela ngathi ngeke mina ngizoba ikhansela mina ngizofela u25,000 akaze bahola malini ngizofela nje ukuthi khona umuntu obese yena ejelile ukuthi uzoba ikhansela manje sekufika uMavundla ngoba nakho yena ukhuluma kakhulu bese uMavundla usezoba ikhansela ngizofela sibanga nje namanje kuzoza ama-elections after la kuzoza ama-elections alocal izingane ezimnyama zizobulalana iqothulana iqedane ngemithi ziqedane ngenhlamvu zibanga nje u20,000 indlela izingane ezimnyama ezihlupheke ngayo ithule emhlophe ibuka ngewindi ibhemela ugwayiwayo iyaphafuza kubudada ayinakeni akudaka ikuzibalaka ithulele awuboni wena ukuthi siyaqala sibanga nje ithambo lenkukhu angakayi ngisho kwelenkomo angakayi ngisho kumbuzi hey uthi uyabheka bengisebenza enkampanini enkulu kabi uthi uyabheka umuntu osebenza naye iposition enilingana naye kanje mhlambe futhi one-qualification ye-education because ababahle nakulento ye-education bayintshontsha netifiketi abelungu lezi zokuthi ngathi ba-qualified umuntu olingana naye ngokomsebenzi in terms of experience in terms of i-notch nayo yonke into uthi uyabheka imali ayiholayo ucheck-e yakho bengasebenza ebhenki mina kufika ingane yomlungu ngiyifundise ifika ingazi zilch ingazi nothing ngifundise within 3-4 weeks isiwazi umsebenzi uyothi uyezwa hayi isiya resigna la kule branch isiyahamba iyosebenza kwenye branch uthi uyezwa kule branch esebenza kuyona i-customer manager banibani relationship banibani kanti vele bizela nje uzothatha lo msebenzi ifika ngale sengazi ukuthi siyazi zonke izinto isiumphathi ngale hayi bolona usewumphathi lo masihlangana kuma meeting usewumphathi lo because that's how the system works bese uzongitshela wena ukuthi silingana nobani silingana nomuntu ngiyayisholo ke nje bantakwethu kwabanye ngeke kuze kusasiza ngalutho but mina ngifuna ukuthi ungathi uma usugive up wena bese usalusulimaza nanengane yakho ungayilimaza ingane yakho iyise esikoleni yabo nangamhlasilwa futhi ngiyavuma ama drugs akhona la uyazi ukuthi yini eyenza wazi ukuthi laba bantu bokufika abamnyama badayisa ama drugs ngoba seduze nabo uma ungake ucheck ukuthi bangakanani abamhlophe abadayisa ama drugs ungabayeka laba abamnyama ungenelela abamhlophe abanama companies ase gateway umuntu kunesalon ese gateway isalon imalini oyenza ngesalon kunesalon ese gateway rent imali esishisiwe egateway kanti hayi akuyona salon inkampani nje yokuthi washa imali yomlungu thizeni
uthi uyangena uthi uzogunda kuthiwa sorry sacela ubuza ukuthi ububhukhile uthi wena hayi bengabhukhile kuthiwa sacela ufone because abantu bangena ngokubhukha la kanti sekwaqashwa ngisho umuntu ohola mhlambe u30,000 ozothi ngo8 o'clock kune client elingenile lafike lagunda isifeti lafike lakhokha u120 lithe liphuma kwangena owesifazane obezolula imele zakhe wakhokha imali ukuthi usuku lo uthola kungenanga umuntu urecorda lento ayirecorde iveza ukuthi kuthe kuphela usuku thina kule nkampani bese sithole imali ewu20,000 rand sahamba le mali sayoyideposit ebank sayihamba le mali thina siyisaluni nansi kanti iyowashwa ebank izofika kuyimali esiyinikezwa ama client angazange angene yezinto engichazela yona inkampani zabelungu abamhlophe ezikhokha ama rent amakhulu bese zirana amabhizinisi athile wena ozocabanga amabhizinisi kanti awama drugs uma ungakuthola ukuthi kunomuntu omnyama oyi-drug lord ingabe iNigerian ngenhla kwakhe khona umlungu uzobona lapho ukuthi impi vele kuhloswe ukuthi ibe seyinganeni ezinyama zodwa vele obvious ukuthatha isikhathi ukufika emlungwini umuntu vele kufuneka umzonde ilo naye vele lo obiza nge-drug lord uyakukhokhela they pay the price ngokuthi akuthiwa ngithi uyazi ukuthi wena la akukho lutho oludlulayo la kuwena oluya kulomlungu osimfihlile yayibona into engisho nawe-ke ubhizi-ke ukhupha ama-Nigerian wahubheka baleke-ke kulandwe elinye futhi athi umlungu for imali engaka ucabanga ukuthi ungakwazi ukuyirana lento athi lithi Nigerian yes athi uyayazi i-risk obekade khona uhujiwe athi lo hayi ngeke bengithole mina ngeke bengithinte mina ngeke ngithinte kushenye ingane emnyama ithi ngeke ezinye ingane ezimnyama ziyithinte ziyisukele nazo udushulwana thola uqhozazi phezulu omlungu uyabuka nje bafethu mina ngiyanitshela ukuthi impi siyibambela engalele ngakhona siyivimbela engalele ngakhona impi eyomuntu omhlophe nomuntu omnyama futhi mhla sabaxosha bonke abamhlophe anjalo abamnyama niyasibona lapho ke sitha ukuthi besikade silwa sodwa ngaleso sikhathi siyobe sesibancanyana izitha kuyimavumbuka zithi ya nithi ubona zingakabikho lezi zimpi ezinjengabo Palestine nobani bani namabhomu kwamanje South Africa ingoba basajabulela ukuthi silwa sodwa siqale siqedane sodwa nje shane nje sodwa vele sibenzela umsebenzi ubelula asi-understand nalento esiyibangana nalento esiyilwela baba yena bethu siyasetshenziswa nje thina abantu abamnyama but siyabonga-ke ngamazwi obuhlakani siyabonga kakhulu asilale le nto olungi nabo bonke abafethu abasiphe izipho ngifunda okuningi kwena mfethu kusho-ke uNorilina Sibanda siyabonga manje kuthiwani makunje kwenziwa njani ngempela ukuthi masisintu ngoba futhi laba abamhlophe abakazi bebezosithandelani we-Precious bebezosithandelani nje mntabethu so impi sesendeni anytime ucabanga ukulwa nomuntu omnyama uyibuza ukuthi omhlophe umyekeleni ngokwenzani kwakhe basiphuca amathuba omsebenzi maphi abelungu shuthi siyayimukela lento ukuthi abelungu ibona basiphathela amathuba omsebenzi sikhuliswe nakanjalo bathi ohlonipha umlungu yoyenzani into nje sizazi ukuthi thina sisebenza sikhulela noma sikhulela ukuba abelungu sikhulela ukuthi sibe right ebalungwini noma sifundela ukuba abangcono ukuba zigqile ezingcono abelungwini senyuselwe ikhundleni zabelungu
umuntu afunde 7 years, afunde 8 years, afunde 9 years, efundela ukuthi nje khona ezohola 150,000, enza ama-thesis, asebenza ubusuku noma. Yabona futhi lezi ingane enithi izona lezi enithi ifunde kakhulu, oprofessor labo odokotela, ibona abantu abagqilazeka ukusedlula sonke. Yabona ngibabone nge-COVID labo bantu ukuthi basetshenziswa kanjani ukuphusha nje i-agenda ne-narrative ethile. Ngabona ilezi azi-understand ipolitiki, batsheliwe ukuthi once wakhwehlela kanje anomnika lo muthi, maye wathi nimnikeze lo muthi. Ababuzi ngisho ukubuza ukuthi liqhamuka phi lelo philisi, because i-research yakhe setsheliwe ukuthi ngosuku lokuqala ama-signs e-COVID azoba kanje, ngosuku lwesibili, ngosuku lwesithathu. Isiyi-study lento, isiyenziwe nje, isikhona. Uzohuda ngosuku lwesi-4 ubona lapha ukuthi i-COVID ulesihlanu. Iplaniwe yonke leshandisi. Uzubizwe ngochwepheshe wena, ubizwe ngokuthi ungqondo ekwelapheni lesi sifo sivele senziwe. Sivele senziwe. Wena ngane umuntu omnyama wase uyagqilazwa ke kwase kuthiwa usolwazi. Khuleshe. Baba yini betshami siphelile bafethu. So okunye nokunye sizobuye sikubone. Kuyahleka nje kufike bakithi awuvunlazi ukhuluma iqiniso kubuye kube icala kuleli lethu kusho uthola mcuno amavunleni phindile. Thina futhi siyakufela ukuthi asazi uzohuda ngosuku lwesi-4 kusho Silindo kuhle. Kunjalo bokubheka abantu abalimala emsenzini baxoshwa buhlungu kusho uBongisi. Jesus kunencwadi bhuti wayifunda umnumzana ofihlwe ephila ngelikhohla igama layo oje ayitholakala. Mawungena nje ku YouTube ubheke into ethi ngale kwethuna uzoyithola welook the great Pushi Makideli. Siyabonga. Siyabonga sazokhuleka ebusuku Nkosi ke size umuntu wakithi omnyama. Siyabonga kakhulu busithule. Sengiyaphuma ke manje ngiphumela kuyo follow back abantu abasiphe ama gifts nabantu abasibuke isikhathi eside up until kuze kucale abantu bebekade bekanye nathi kulo msebenzi. Siyabonga kakhulu bafethu, uNkulunkulu anilondoloze. Siyanithanda nje kakhulu manje nisikhumbule njengabantu ababengancithisi, ababengasabi muntu futhi. Masithi abangesabi muntu asisho ngokudubula, ukwaza, ukulwa asisho ngalokho. Sisho nje abantu ababekhuluma nje into abayicabangayo uma futhi kunokuthi unawo umbono owehlukile kunalo thina esinawo, umuzwa ukuthi hayi si-wrong ngokucabanga kanjalo. Siyakunika nawe ithuba lokuthi hayi usilungise silunge futhi, yabo lonto. So usikhumbule kanjalo silabo bantu ababengancengeli lutho lwamuntu kodwa futhi ababephila ngokungazuthi bancengile ngoba impilo vele iyancengwa. Siyatotobisana. Mangiza kuwe ngizocela impuphu ingoba mina nginalo irice ngizokunikeza lona, wena unginikeze impuphu. Siyananelana. Uma ngabe ngikuphakela ufikela endlini hayi ngoba ulambile, ingoba ngizikhongela isibusiso enhlanhleni yengilosi ohamba nayo ukuthi ngesikhathi nje ubonga ukuthi awumvundla siyabonga sibusile, hayi ngoba ubulambile. Cha, ngethekela isibusiso kwabakho nawe uthekela isibusiso kwabami. Siyaqhubeka siyaphambili. Uma kukhona okuthile engikusize ngakho nawe ngisize. Angeke futhi uzuphumelele empilweni mawuncishana. Ngithi ngivale nje ngalokho. Uma ukuthi wena wazi ukuthi yonke imali ekhona emhlabeni kufuneka ize kuwe, ayikho nje wena oyikhiphayo, ngabe uyanikela, ngabe ukhipha okweshumi, ngabe usiza ingane yakamakhelwane, ingabe upha nje umuntu, ngeke uzoyithola imali. Uyohlala njalo isihlupheki ngoba wena wazi ukuthi hayi nami kuncane lokho enginakho, sengizodla khona nje ngife. Vele futhi imali-ke angifuni ukukholwa ukuthi vela kuNkulunkulu. Uma ngibuka izinto imali ezenzayo kubantu esebenayo, ukunezinto abantu abangenayo imali, ngisheke ney'nhliziyo zabo, hayi leya ndayi nginakho ukuthi-ke imali iza kakhulu uma uyikhipha. Modimo a le hlohonolofatsa na le lona re kopane gape ka hosane. A ke sure mara ntho e ke boletseng le lona ke gore ke tlo kena ka Monday
Tuesday le Laboraro. Ha ke sa kene Thursday le Friday ke hore ke busy akere. So nka se kgone ho le bona matsatsi ka matsatsi. Akere wa nkwishisha. La ntlhaloganya akere. So seo ne ke kgopela gore le se tsebe le dule le sona le phele ka sona. Ha ke kgonile ho kena ka hosane ke tlo kena, mara ha ke sa kene ke tlo kena ka ditsela tse ding akere. So ningixolele lapho uthi kwaze kwanzima uLindo Mkhize. Akere lapkishishi. Bye, lentanyana kaudela lentanyana efinge kaudela entate. Wow, kusho umthimbusi. Okay, we'll see you kwizilo Mzansi on Saturday morning. Busi, yes. Abe jwalo ngwaneshu. Usuyaburu amburuka ngampela manje wethemba. Ngiyabona ke manje. Yantate, re leboha buti. Bye guys. Mathongo amonandi. Okunye nokunye sophinda sikhuluma. Ngo 7 to 9 emsakazweni izwi loMzansi. Saturday sisuke sinawo. Modimo abe le rona lima gae kana lima lapa a lona. Namakhaya. Bye.